71.4 FM olwakho nawe. Ushenu mkabate ziyasha masitani kozikuva shutu. Of flow, willing a umteto, Lenny Salil Pataya, Ligant, Yilangati, no way, Salela, Siula Wellan, Siula Wellani, was I say, Satanzi. Nkosi sigalela e-Africa maluka nganyise nkosi sipamandla silelo Satane konke ngizokusho into ngobuhlungu benhliziyo ayikhulumeki lendaba inzima inhliziyo sesidaphile asikhululeki imlomo ayivaleki ephelele ukuyibhala isikhathi awuthi ngivele ngihayo bonakele siyakhala manje ungafunga ukuthi kushuthi imovie i-steering abaholi bezwe ama-characters abamhlophe namandiya abamnyama ibona ama-extras ezweni labo laze lapha elihle kakhulu ubuhlungu esibuzwayo seningaze nimbophela amanqine enyathi umntaka mamzobe uboshelweni kanti wenzeni wanqamalala wandlelani lengake engasapheli ngempela ndlalelani ngoba bawesizwe esemdala kangaka kwayona lezondo commission iyendelela ichame nabezizwe kuyoba kuhle uzuma ejele aphume engena corona engenazi low poison ephila sanga engumqemane sizemva wakho msholo sine sizigidigi sizokuseka izwe lonke lisemva wakho liyakholelwa kuwena liyawazi amagalelo ngempela uboshelweni wenzeni ungizweni omkhulu uboshela ukukhuluma iqiniso qina maqingane ntombazana zimhlambelanga zamqoma ngoba zimthanda sizokuseka ulibele njalo iqiniso siyawazi amagalelo akho khulumeni ijana nozuma nongizwe wanetulu ubushilo wabaleka wayezweni nekilo ukubaba mandiya abulala abantu bengizela utefinisi obhekisele bazumele ukhulumanga eyodwa masamusa namakhulu abeyengengela hlangana mtatoza nawe uyakhala manje bonakele yile ngathulo wenzelela mawusi wawomuntu omnyama umthetho wakuleliswe ngempela usebenza kanjani kade yile ngathulo wenzelela mawusi wawomuntu omnyama awuziyakhala phela manje siyakhala phela manje wenzeni ngisemthundu awuziyakhala phela manje awuziyakhala phela manje wenzeni ngisemthundu wenzeni umengameli wenzeni umengameli
Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Zita zakho sivukela wena sivukela wena linda njalo linda uthanda ungayeke cela ngesisuku sonke inkosi inamandla inkosi inamandla ungalahli wena izikhali zakho akufani uzoqeda umsebenzi wakho linda njalo linda uthanda ungayeke cela ngesisuku sonke uba inkosi inamandla inkosi inamandla ungalahli. Siyabonga kakhulu ke lapho ke kuyo ingoma emnandi kakhulu ingoma ka Navigator entsha ikhuluma ngaye ke ungizwe imchunganye naye ke uJacob Zomukedle ihlekisa ke emnandi kakhulu ngani zakwethu ke kube sekulandela ke ingoma emnandi kakhulu ingoma yeBlack Mambazo ke umfoka Mshengu ke ethi ungalahli izikhali nasekufeni kunjalo ngani zakwethu nginethula nje na ingoma emnandi kakhulu ingoma ka Navigator entsha ethi ayikhale Ake ngakhohle ukuthi uyakwazi ukuthi ulandele lona uDumo 71.4 FM ngokuthi ungene lapho ku Google wakho bese ufika khona usearcha uthi uDumo FM uzobe sekubona kwilogo bese ungena kuyona ngqo bese uyabona ama episode ke izinhlelo ngokulandelana kwazo bese ungena kuzona kwazi ukuthi uzilalele ngazinye ziyalandelana ziningi ngani zakwethu kuningi nje enizobe sinikuthola khona umnandi kakhulu niyajabula nedele phinde futhi nginaziseke ukuthi ku YouTube uyakwazi ukuthi kusearch uthi uDumo FM bese ubona YouTube channel yakhona bese nakhona futhi ukwazi ukuthi ulalele zonke futhi izinhlelo zikhona kuma digital platform onke uyakwazi ukuthi uthole uDumo 71.4 FM bese ukwazi ukuthi uyithole futhi izinhlelo zonke and uyakwazi ukuthi usende ingoma yakho bese ngidlala khona lapho ku Dumo channel noma ku Dumo studio noma ke kulo uDumo 71.4 FM ngokuthi ke uthi www.patrickdladla5@gmail.com www.patrickdladla5@gmail.com ngeyithola email ke usende khona ingoma yakho bese ngikwazi ukuthi ngidlale khona lapha ke kulo uDumo 71.4 FM kulula nganza kwethu uyakwazi ukuthi ungi-WhatsApp kuyo inamba 0743242266 0743242266 bese ke kwazi ukuthi ke sixoxe ke ngizwe ukuthi ngabe wena uthini owakho umbono ngiyabonga ngathi zakwethu bye bye.